soqhubeka kule ngxoxo mayelana nethunywa. Mangibuka ngathi ngingene kulezi zinto eniy'kholwayo ney'ngxoxwana ney'ndatshana ey'nganekwane ey'khonzile. Ngibhekela kumaNommo. Khumbula ukuthi-ke ngithe AmaNommo ikakhulukazi kukhulunywa ngawo lapha komali amadogoni akhuluma ngamaNommo. Ithunywa qhamuka ku-Series B. AmaNommo-ke athande ukuthi avele kula evela khona ngokuthi ayidalwa ezingxenye fish, ingxenye samuntu. Ngathi basanhlanzi uncuku thizeni. So AmaNommo wabona lapha komali. Ngithe mangidibana nezithombe zangapha koSumer eMesopotamia lapha kuma-Anunnaki abo futhi zikhona futhi lezi y'dalwa lezi ezingxenye fish, ingxenye inhlanzi. So ngiyacabanga ukuthi wena njengomuntu la eSouth Africa umZulu uzokhumbula ukuthi nibuye nixoxe ngey'nkosazane. Iy'nkosazane zingxenye inhlanzi. Na laba-ke onkosazane AmaNommo, inkosazane Anunnaki izithunywa lezi ezingxenye fish. Labo-ke ngabathola ukuthi imvelaphi yabo yebo ivela kwenye yalama-planets le kuleya constellation yake-Sirius B, Sirius A. Okay. Kubukeka sa constellation, kubukeka sa planet. Kanti kahle into ekuyiyona is a different dimension. Sengisho ukuthi kudalwa i-universe yadalwa yaba nama-dimensions amaningi. So ayodwa. So besigxile kuleyo ngila. Now laba abangala bekade bethunjiwe bevaleliwe ngenxa yobugebengu obuthize ababebenzile. Bavalelwa le. Kwaya kwakhona obavulelayo ukuthi babuye beze ngala. Okay, ngesigxile kakhulu ukuthi ubani lo wasilimaza. Kepha into efa iqonda ukuthi umuntu ukusa kaqalanga manje kade aqala. Singabona nje laba abafikayo bephapha bezenza ngathi bazeyinjinga zolwazi kanti abazilutho. So AmaNommo lawa akhona la wathola kakhulu izinto esawu sisolwandle. Okay, uzwa abantu bekhuluma inkosazane esolwandle. Yeah, lapho olwandle banesizinda sabo and futhi ila abagcine khona into eziyimfihlo eziningi zabo, ekakhulukazi futhi ezingadingi bona. Ukholwa lento enithi isibani. Lezi ibani-ke which are light orbs okungaka. Ngicabanga abantu abakule umkhakha lo uboniswa izinto bayazi into ekhuluma ngayo. So kunalama light orbs lawa. Umsebenzi wawo ngeke ngiwuchaze. Kodwa akusikona lo insukeni wenza nihamba niyothola lezi zinto bese nizobeka emsamoyeni ukuze nicebe nibe nenhlanhla yonke le nto le. Yeah, akusiwona umsebenzi wawo lezo ibani ukwenza lokho. So ubayithola phansi kolwandle nalezi zinto. Bayathanda ukuthi
bazothola umuntu abazokuba nobudlelwane nabo. Usithola ukuthi umuntu uthiwa unesalamusi osuke eseganene nalento ukuze bakwazi ukuthi babe nezingane. Bona bebodwa abakwazi ukuba nama-offspring, angithi abavumelekile, abanayo inhlansi le yokuqhubekisa ukuzalana, abanikezwa ngalelo gunya lokuzalana abandi. Manje basebenzisa wena owathiwa zalana nanandi. Indoda yakho ibona ingashadi kodwa izimukile, icebile, iyazi ukuthi ishadile, yona ishade neNommo, nezingane lapha ehlala le AmaNommeni. So bakhona labo, kanti futhi la AmaNommo futhi amanye awo azihlanganisa nomunye futhi kuleli cala laba kangayo. Uzobona le ndaba yabo ivela lapha eGreece kanje, ukuthi u-upside wamashocimi. Kahle kahle kukhona le ndoda le nombuzi, lo muntu ethanda ukuthi niphuza amagazi embuzi, uPerformance lo, basho njalo abanye bayamazi. So uPerformance mayehlangana nenye lezi Inkosazane, kwazaleka futhi enye inhlobo yale genge eInkosazane, uyona oyithola la emachibini nasezibeni phakathi nomhlaba. Khona la ngihamba khona ngahlangana nabo, behlale kwelinye ichibi lomunye umlungu ngapha emaplazini. So abelungu banamaplazi laba namachibi nje amakhulu, bagadisisa isikhathi esiningi sabo, bathakashana laba. So kuba khona labo, and isimo sabo asiqondakali ngoba asakhewile ngendlela kuyiyona. Kodwa-ke abantu bahamba bayohlala nabo-ke lapho kanjalo, bathole lonto abayitholayo. Ya, ikanjalo AmaNommo. Now lamaNommo lawa, enye engahlangana nayo yathi kumina, yazi Inkosi, njengoba sihleli la sibuka and isiphatha kabi into eyenzekala kulomhlaba, kodwa ngoba asinalo igunya lokuba la, asikwazi ungenelela. Kepha kuzofanele ukuthi kuhambe lezi bani lezi, usiphuce zona, uzibuyisele la sayithatha khona. Ngiyakuhlebela. Washeqeda lapho babuyela olwandle. So ikanjalo leyo nto le. Now laba abanye banomkhuba wokusebenzisana namaNommo, ilaba nithi inyoka zasemanzini. Niyazi-ke nenithola ngenyoka zasemanzini ezinamakhanda awu-7 ngisho wacima ephathi ibani. Lezi ibani lezi ephethwe lapha futhi nazo ezibeni. Mathi mangena lapha ngafica ukuthi i-doorway to another dimension futhi. Lapha mafika khona yonke into yakhona i-black and white. Ngiyengizwa abanye bekhuluma ukuthi ema bengena esibeni baye emgedeni bahlala khona, bachaza ukuthi ya laphana ku-black and white yonke into yakhona, because ilanga alikho kunokukhanya, ukuthi manje ukukhanyisa kwakhona kukhanyiswa ngendlela engasikona ukukhanya lokho ukwazi ukuveza ikhala. So yonke into yakhona i-grey scale laphana. Ngathi mangivula kwamanye ama-reservations akhona ngafica kukhona inqwaba yabantu besetshenziswa kanzima, beshawa kuthiwa bakhande i-technology.
omunye wase engibhekisa i-timeline yalento le ukukhombisa ukuthi ama-TV lawa babewakhanda before kube khona ama-TV. So ne-technology esazoqhamuka futhi ngiyibonile lapha kusetshenziswa bona la bantu bakithi ukuthi ba-invente lezi zinto lezi bese iqhamuka as ama-ideas ey'nganeni zalezi y'ngane lezi ey'gangayo. So wena kakhulukazi nendaba enemsamo lapha enigijimela ukuyothwala nithweswe amandla ile gang engaphansi kweyisipho. Nizophelela lapho-ke ukuthi uzongafa uzokulanda kubuyisele lapho uyosebenza. Ingakho nithi nifica abantu basemakini belapha ingoba nabo bathatha leli thwalo leli.